You are the King of Zion. Judah's Lion reigns. You reign. You're right, Jesus. There is none like you. You reign, you reign. Jesus. You reign, you reign, you reign. Ah, you reign, you reign. You reign, you reign, you reign, Jesus. Uyabusa Nkosi. Na bosa kethelele bosa. You reign, you reign. Ungcwele. Iyababosi na boshe. Mandala na bosi na boshe kethelele bosaya. You reign, Jesus. You reign, Jesus. Mama mama telelele bose. Yandala la bose kethelele bosa. You reign. You reign. You reign. You reign. Jesus. Wena wedwa Nkosi, uhleli esihlalweni sakho sobukhosi. Izengelosi sibonga igama lakho. Lesidalwa sithi ungubayede, ungubayede igama lakho. Sithi ungcwele, ungcwele. Nasi Nkosi, sithi ungcwele. Uyabusa Nkosi yaphakade. Udumo lonke Nkosi lungolwakho, namandla Nkosi angawakho, nobungcwele bungobakho. Jesus. Udumo lonke Nkosi yamakhosi lungolwakho. Nkazimulo egcwele amazulu nomhlaba eyakho Simakade, uNkulunkulu ophezu kwakho konke. Wena Baba ukukhanya endleleni yethu nesibane enyaweni zethu. Ungumalosi wethu, seswele lutho ngoba unathi. Uyasola endleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. uNkulunkulu sinika wena udumo namhlanje, simi kule ndawo sibabaza ubukhulu bakho namandla akho amakhulu. Ukwenza kwakho kugcina ukuphila kwethu. Ukwenza kwakho kwenza sibabaze uNkulunkulu imisebenzi emihle sibone empilweni zethu. Isandla sakhe sinamandla esigcina ukuphila kwethu kwaze kwaba lapho. Wena uNkulunkulu osithwalile, wena uNkulunkulu ohamba nathi, wena uNkulunkulu ohleli phezu kwethu, wena uNkulunkulu ogama lakhe likithi. Siyakudumisa endlini yakhe engcwele. Sithi busa phezu kwakho konke kwethu, naphezu kwazo zonke izinto zethu. Sikunika indawo ephakeme, indawo yodumo nobukhosi namandla. Thatha indawo yakho namhlanje mina, nangezwi lakho khuluma nangalo Nkosi, ukhanyise usambule empilweni zethu. Siyakudumisa, siyaphakamisa ngegama lika Jesu Kristu, igama elinamandla. Shall we celebrate our King? Ula Mahasaya Hushadaya Shea Ya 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 Rosa Kayamando. Jesus, hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ophakemeyo. Siyambonga uNkulunkulu obusa njalo njalo. Siyambonga umnikazi wezinto zonke. Umqalisi nomphelelisi wakho konke. Masimshayele izandla uNkulunkulu, bazalwane, ekuseni ngegama leNkosi. Blessed be the name of the Lord our God. Singahlala phansi, bathandekayo. Siyabingelela ekuseni ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. uNkulunkulu uyise nendodana noMoya Ingcwele endlini yakhe engcwele, bathandekayo. Hallelujah. Siyabingelela ubuholi, Prophet umama, umfundisi Mthalane, ama elder, amadikoni, obaba, omama, ama eagles, abantu abasha, omkhulu nogogo, ibandla lilonke, abasihambele esiqala ukuba nabo, hlobo zethu esinesikhathi sigcinile ukuba nabo, ninonke bathandekayo, mzimba kaKristu, sanibonani ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngicela ubingelele umakhelwane wamuhle, makhelwane, ekuseni ngesonto ekhoneni benkosi. Uma engenaso ismile, umphinde kabili noma kathathu until azahleke ukuthi bengithe umuhle makhelwane, bengithe umuhle makhelwane ekuseni ngesonto. Haleluya. Shayela izandla makhelwane. Amen and amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Sithatha amabhayibheli ethu siye ezwini lenkosi, Genesis chapter 1. Sibonga uNkulunkulu ngezwi lakhe, bathandekayo, asihlomisa ngalo kulezi nsuku nakulesi sikhathi ngamandla anikezelwe ukusipha isithombe sokuthi singobani, uNkulunkulu uhloseni ngathi, bathandekayo. Sibonile emavikini amabili edlule ukuthi ayini amandla anikezelwe. Haleluya. Sabona futhi ukuthi ubani onikezelayo. Kwavela ukuthi ilona amandla unikezela kulo ngenawo amandla, bese kuthi lo ngenawo amandla bese banamandla njengalo omnikezele, enze njengoba ubengenza ukuba ubekhona umnikazi wamandla. Nisekhona, bathandekayo? Amen. Ngisake namhlanje kuseni sibuke ukuthi lamandla anikezelwe akithi, bathandekayo, uthi lithi izwi lenkosi nokuthi makhulu kangakanani amandla akhe akithi, ukusebenza kwawo. Namhlanje kuseni ngifuna sibuke ukuthi akuyona into ekhunywa namhlanje, vele yinto uNkulunkulu ebesenhlizweni yakhe ukuthi amandla akhe emhlabeni asebenze ngomuntu, umuntu aqhubeke enze, ngivumele ngisebenzise igama elithi enze ubuNkulunkulu emhlabeni. Amen. Awukhona, makhelwane? Amen. Kungabe uNkulunkulu kuphela, kodwa uNkulunkulu anikezele ukuthi umuntu enze emhlabeni, aqhubeke enze ubuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Enze ngendlela yokuthi ukuba yena ubela ubezokwenza kanje. Haleluya. Amen. Chapter 1 verse 26. UNkulunkulu wayesethi, masenze abantu babe ngumfanekiso wethu. Masenze abantu, qedela, babe ngumfanekiso wethu. Hey baba, makhelwane. Amen. Masenze abantu, singakwenza kube personal, makwenziwe mina Amen. ngibe umfanekiso wamaZulu. Amen. Isho, makhelwane. Makwenziwe mina ngibe umfanekiso wamaZulu. Wena umfanekiso kaNkulunkulu uyise nendodana noMoya Ingcwele. Amen. Masenze abantu babe ngumfanekiso wethu. Kanjani, yabo? Basifuze. Labantu bazofuza bani? uNkulunkulu wasezulwini, ya. Babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Labantu bazobusa njengobani? NjengoNkulunkulu wasezulwini. Ayikho into engamthobela uNkulunkulu ezulwini. Amen. Kungabe kuphezulu ezulwini noma emhlabeni phansi, konke. Yeah. Kuthobela yena. Amen. Kanjalo nabantu esizobakha ngomfanekiso wethu, yonke into mayenze njani? Thobele. Hayi, angizwanga ekuseni. Yonke into mayenze njani? Mayibathobele. Musukhomba kwabanye. Yonke into ekuseni mayenze njani? Mayingithobele. Kanjalo ke ekuseni siyamemezela, mawuthotshelwe yiyo yonke into. Yes, Lord. Amen. Olula kuyisandla sakho mayithobe. Amen. Okhuluma izwi phezukwayo mayithobe. Amen. Oyisebenzayo mayithobe. Yes, Lord. Oyibizayo mayithobe. Hallelujah. Oyifisayo mayithobe. Oyifunayo mayikuthobele. Amen. Haleluya. Athi ezwini lakho uNkulunkulu, njengalokhu umuntu enjani ecabanga unjalo. Amen. Kusukuthi nangemicabango yethu, bazalwane, siyabusa. Ungavuka nje kuseni ucabanga ukuthi lolu usuku oluhle, uzojabula, uthokoze lona, bese kuba njalo. Amen. Ngoba unikwe lamandla avela phezulu. Amen. uNkulunkulu wafika kumnyama emhlabeni, wangakhuluma njengoba ebona, wakhuluma njengalokhu ecabanga ukuthi noma kumnyama kodwa mina ngithanda ini. Wayesekhuluma ini? Ukukhanya ebumnyameni. Wenze njani ukukhanya, bathandekayo? Kwaba Kwaba khona ubumnyama. Benze njani bona? Bamthobela uNkulunkulu okhulumile. Ekuseni ngikhomanda yonke into phambi kwamehlo akho naphambi kwesandla sakho ukuthi mawukhulume njengalokhu ufisa phezukwayo, besiyakuthobela, besiyathoba. Iminyango yonke phambi kwakho imemezayo makube njengokukhuluma njengoba usukhulumile, bese kuyathoba konke ngegama likaJesu, igama elinamandla. Yonke into oyibukayo ngeso lokukholwa, yonke into oyikhulumayo ngeso lokukholwa, mayithobela ukukhuluma kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Ekuseni siyamemezela: vuka ukhanye, ngoba ukhanya kwakho kufikile. Memezela ngezwi eliphakemeyo nangezwi legunya, makwenzeke ngegama likaJesu, igama elinamandla, akwenzeke. Haleluya. Hallelujah. Basifuze, bafuze uNkulunkulu wase zulwini, babuse njengaye, njengalokhu ebusa. Amen. Haleluya. Amen. Babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, yebo. Izinyoni zezulu. Izinhlanzi zasolwandle ziphila phi lezi inhlanzi? Musubalekela igama elikhulu. Ziphila phi lezi ilwane? Olwandle. Olwandle. Kusho ukuthi olwandle nakhona unani? Unegunya. Yes, Lord. Uma kukhona into efihliwe olwandle, ekuseni siyayimemeza Yes, Lord. ngezwi eliphakameni namandla. Uma umcebo wakho wafihlwa olwandle, siyawubiza ngegama likaJesu. Uma izinto zakho zafihlwa emanzini, siyayilanda ngegama likaJesu, igama elinamandla. Manzi, izwa izwi likaNkulunkulu eliphezu kwempilo yethu. Esikubizayo kuyasabela, esikumemezayo kuyenzeka ngegama likaJesu. Cela ubize ekuseni emanzini, ubize yonke into yakho engabe iyafihlwa khona, i-destiny yakho mangabe iyafihla khona, ilande ngezwi eliphilile namandla elibukhali. Akamsela iphimbo lakho bese uyabiza emanzini, uthi: "Ngiyangena ngegama likaJesu, igama elinamandla. Ngingena ngobukhosi basezulwini, ngiyabusa kanye noKristu obusayo. Njengalokhu ngafa kanye naye, ngivusiwe kanye naye, ngihlalisiwe kanye naye ey'ndaweni ey'phakemeyo. Ngiyabusa njengalokhu ebusa. Nasemanzini izwi lami liyabusa kanye noKristu." Kubize kufuna, kubize. Kungabe kwafihlwa, kubizwe. Kungabe kwafihlwa khona, kulande. Kungabe waqondaniswa nakho ukuba kumaka impilo yakho, kukhuze ngegama likaJesu, igama elinamandla. Kulamahasai shenana lelababo shadayana rikatalasi kudeya shenanoko sabadaiko siandaya rikana suke ya mahasukaida kushandalabo setelia rikamandolobo seteliako rebebebe seteni mokoto unenana mukusetelia ribabababa suketelemeza shandalabababara. Rabasataya nakutelia. Rebebebebe setelimo bohosikada. Kunana sikanana toka shelabaya. In the name of Jesus. Sikhuluma imfula yonke mayizwe. Sikhuluma amanzi onke mawezwe. Emhlabeni siyamemeza ngezwi eliphakemeyo lobukhosi, legunya, lamandla, siyabulanda, siyakukhulula. Shall we celebrate in Jesus' name? King of Zion, King of Zion. Uyabusa nasemanzini, uyabusa naphezu kwakho konke. Basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle. Qhubeka. Izinyoni zezulu. Nasemkhathini benze njani nakhona? Babuse. Qhubeka. Izilwane ezifuywayo. Emhlabeni nakhona benze njani? Babuse. Babuse. Haleluya. Amen. Izwi lenkosi lithi uma ngabe indlalifa iseyingane, iyafana nani? Nesikhonzi, noma lithi elinye nesiqikila. Haleluya. Uma indlalifa seyingane iseyingane, ngobani? Ayinakho ukuqonda, ayikwazi okungokwayo. Indlalifa ihamba iyocela nala ngafanele icele, ngobani? Iseyi. Haleluya. Amen. Laba thandekayo, kufanele sikhule kule season esikuyona, sazi ukuthi methu uNkulunkulu unyaka wama possibilities. Bathandekayo, sizobiza izinto njengeyindlalifa, sizokhuluma njengeyindlalifa, sizokwenza njengeyindlalifa, sizohamba njengeyindlalifa, singabe saba zingane. Sithi nje uma ngabe inkosi ivuma, inkosi ivumile, uNkulunkulu uyavuma, bathandekayo, ukuthi wena udle okuhle kwezwe. Haleluya. Wena kwakho ufaka kwenze nje, phakama njengendodana. Haleluya. Ubiza izinto njengokwegunya olinikiwe, ubuse njengokwamandla owabele wona. Yebo. Nomhlaba wonke nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni ngezinhlobo zazo. Kambe inwabuzela zikuphi? Phansi komhlaba. Haleluya. Nakhona unjani wena? Uyabusa. Uma kukhona izinto ezaqondaniswa nawe, eyima kuphila kwakhe, ezisetshenzwe ngezinto ezingaphansi umhlaba, kungabe kusemathuneni, namhlanje siyakhulula kukho ngegama likaJesu. Name of Jesus. Kulezo yibopho ezaboshwayo, zaphonswa ngaphansi komhlabathi, kwavalelwa khona igama lakho, siyakulonda ngegama likaJesu, igama elinamandla. Siyakhulula ngezwi lokubusa, sithi namhlanje phakama, vuka ukhanye, ngoba ukukhanya kwakho kunjani? Ufikile. Ukukhanya kwakho kunjani? Ufikile. Shout, kufikile ukukhanya kwami. Ufikile ukukhanya kwami. Ngiyavuka. Ngiyavuka. Ngiyaphakama kwi-season yama-possibilities and celebrate ukuvuka kwakho nokuphakama kwakho in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Labantu mabenziwe ngani? Ngomfanekiso wasezulwini. Amen. Hallelujah. Amen. Hamba ke, ungabusaba njengengane, hamba njendlalifa. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Verse 27. uNkulunkulu wamdala umuntu waba ngumfanekiso wakhe. One, uNkulunkulu wamdala umuntu spiritual, wamkhuluma izwi, ngoba ngezwi lakhe konke akushoyo kuyenzeka. Yenzeka. Amen. Kwamoya umuntu wakhiwa ngezwi likaNkulunkulu, waba yikho konke uNkulunkulu akushilo. Amen. Kwesibili, uNkulunkulu wayesenzenjani? Wayesiyamdala, wamenza, wambumba, wawumuntu, waba ludaka. Amen. Okwesithathu, wayesephefumulela umoya wakhe wokuphila. Amen. Haleluya, uphelele lo muntu ola Yes, Lord. emhlabeni. Amen. Awuzwanga, makhelwane? Uphelele lo muntu ola emhlabeni. Yes, Lord. Lo sezweni labaphilayo. Amen. Uyena lo phelele. Amen. Ongaphakama namanje athatha indawo yakhe ngoba uphelele. Yes, Lord. Wonke amagunya akuyena, lo lonke ilungelo likuyena. Yes, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ukuthi nje namhlanje abe nokuqonda ukuthi angabe saba ingane, aphakame njengendlalifa. Yes, Lord. Ngicela ungitshelela kusithi uthanda inhlupheko Nhlupheko. nosizi. Nosizi. Akusona isabelo sakho. Akusona isabelo sakho. Mpumelelo, Mpumelelo. ukunqoba, Unqoba. ukuthula, Ukuthula. lokhu kuyisabelo sakho. Lokhu kuyisabelo sakho. Ngiyakudala Ngiyakudala. namhlanje Namhlanje. ngezwi Ngezwi legunya legunya, nelokubusa nelokubusa, nelamandla, nelamandla, makwenzeke. Makwenzeke. Ubani loshoyo? Hallelujah. Ubani loshoyo? Ubani lokhulumayo? Yimi. Yilo mfanekiso wasezulwini Amen. obusayo njengoba kubusa amazulu. Amen. Amazulu akhuluma izinto engekho kwangathi zikhona, bese ziba khona ngoba sekhulumile amazulu. Njengalokhu usushilo, sekunjalo. Yes, Lord. Oh, Jesus. Njengalokhu se Khulunyiwe. Seku hayi bathani, kahleni kahleni, ungozelele kusena akushisi. Njengalokhu usukhulumile, yebo. Sekunjalo. A njengalokhu sewunjani? Sengikhulumile. Zisho, njengalokhu sengi Sengikhulumile. Seku Sekunjalo. Ayakwakayizwa, ukakayikholwa, kwakayibaba. Njengalokhu sewukhulumile, Lokhu sengikhulumile. njengalokhu sewukumemezelile, Njengalokhu sekumemezelile. sekunjalo. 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 Ngiyaphumelela. Ngiyaphumelela. The north, the south, the east, the west, ayikho into engahlulayo. Nginamandla okwenza konke ngaye uKristu ongiqinisayo. Ngiliqhawe elinamandla, ngiyaphakama ngalamandla enginawo, ngenza izinto ziyenzeka. La ngaboshwa khona namhlanje ngiyangena ngamandla nangegunya, ngiyasikhulula emazwini akhulunywayo. Anginjalo mina, ngikukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ungesitheka. Izizwe zonke ziyabona imisebenzi emihle kababa uNkulunkulu eyenzeka ngami neyenzeka kimi, sebeyamdumisa uNkulunkulu engimkhonzayo, bathi ungusomandla, umenzi wezinto zonke, uNkulunkulu ofohla njengamanzi ufohlile kweyami impilo. Njengalokhu sewushilo, kunjalo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Njengalokhu Jesus. sewushilo, Thank you, Jesus. Hallelujah. kunjalo, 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 kunjalo. Njengalokhu sewushilo. Oh, yes, Jesus. High five. Hallelujah. Makhelwane, high five, makhelwane, kunjalo, njengalokhu Yes, sewushilo. Jesus. Hallelujah. Thank you, Sacela ummangalele umakhelwane, ummangalele uthi, "Awumboni senginjani?" Awumbuzi, ummangalele uthi, "Awumboni senginjani? Senginjengalokhu ngikhulumile, sengiyikho lokhu engikushilo, nginjalo." Njalo. Awumsaluthe umuntu wasezulwini, usenjalo, uliqhawe namandla, uyaphumelela ey'ntweni zonke. Konke akwenzayo kuyenzeka, abeka kukho isandla sakhe uyenqoba kukho, uyaphumelela kukho ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Siyanembathisa leli gunya, niphuma ngale kuseni nenza ngalo izinto kule season, kwinyanga kaMashi, inyanga yamandla. Nizobona ukusebenza kaNkulunkulu okumangalisayo, inyanga yokuvezwa kwamandla phezulu kini, inyanga yokubonakaliswa kwamandla akhe empilweni zenu. Nizophuma nenze kwenzeke, nizophuma nenze kwenzeke in the name of Jesus. Celebrate inyanga yamandla. Hallelujah. Hallelujah. Uzomanifesta amandla phezu konke, uzomanifesta ukusebenza kwakhe phekwempilo zethu ngegama likaJesu, igama elinamandla. Yes, Jesus. Uzosebenza Hallelujah. ukwenza kwakhe. Hallelujah. Yesu igama namandla. Celebrate. Hallelujah. Celebrate. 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 In the name of Jesus. Yes, Jesus. Jabula uthokoze. Yeah, yes, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Jabula uthokoze. Oh, yes, Ngokuba Jesus. Lokhu sekwenzakalile. Oh, Ngokuba lokhu sekwenzakalile, jabula uthokoze. Jesus. Celebrate the Lord our God. Hallelujah. Gida. Hallelujah. Jabula. Gida. Jabula. Gida. In the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. We celebrate the Lord our God. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Ushadayana kuthele Mesaya. Phakamisa izandla zakho besiyabonga. Hallelujah. uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu, uNkulunkulu omangalisayo. Wena Nkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophakeme. Siyabonga Baba wethu. Celebrate uJehova. Ushana lamatokoniesa. Uniyemenalo shana yana makutelebesa. Eyamanda masuketele bekaparasaya. Uriele besetenia na kuste kataya. Oshana nibiotoria lusetenia. Ela mataya lusa handaya. Wethu Nkosi. Ulamana nibianda yaseka patasia. Izinto zakho. In the name of Jesus. Jesus. Igama likaJesu, igama elinamandla. Hallelujah. Udumo lukufanele Nkosi yamakhosi. Hallelujah. Wena wenza izinto ezinkulu nemangalisayo. Mhlaba wonke uyathuthumela phambi kwakho. Imvelo yonke iyathoba phambi kwakho uNkulunkulu wamazulu. Ithobela ukukhuluma kwakho nokwenza kwakho okumangalisayo. Osila akuguquki kumile phakade naphakade. Iso likhulumile. Lithotshelwa zikhathi ney'nkathi. Mimo yonke yasezulwini ithobela wena Nkulunkulu ongcwele. Nakho konke okukhazimulayo kukhazimulela inkazimulo yakho wena wasezulwini ubukhosi bonke amagunya onke ney'nkalo zonke zibusela wena Nkulunkulu wasezulwini. Jesus. Thobela wena omkhulu omangalisayo. Glory. Hallelujah. Okudaliweyo kubona nokungebonwe. Hallelujah. Uvuma igama lakho ukuthi liphakeme, my God. Nabasezulwini nabasemhlabeni bathi ungcwele Jehova. Ungcwele uNkulunkulu waphakade. Ungcwele Jehova wemikhosi. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Ubusa phakade naphakade. Bayethe Ngonyama yezulu. Bayethe Nkulunkulu wonkulunkulu. Bayethe mqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Udumo lufanele wena obusa phakade naphakade. Mkhulu yamangalisa. Umkhulu uyesabeka. Uyesabeka. Uyakhazimula. Nkosi yamakhosi. Mbusi wababusi. Menzi wakho konke okuhle nokuphelele. Malidunyiswe lakho igama liphakanyiswe njalo njalo. Igama lakho libe nawo. Nesivumelwano sakho sikithi, my God. Ushanahaya mahana husedaya. Igama lakho likule ndawo. Nesivumelwano sakho sikithi, my God. Ukhulumile lelizwi. Lord. Uye kuligcwalisa, uyakulifeza. Ulithumelile lelizwi, yapheleliswa. Hallelujah. Ngegama likaJesu, igama elinamandla. Hallelujah. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. UNkulunkulu wamdala umuntu waba ngumfanekiso wakhe, wamenza ukuba afuze yena, wabadala owesilisa nowesifazane. Unamandla okwenza njengalokhu amazulu ebengenza ukuba abelapha emhlabeni. Hallelujah. Kungaba owesilisa nowesifazane, unamandla okwenza Hallelujah. njengalokhu amazulu ebengenza ukuba abelapha emhlabeni. Thank you, Lord Jesus. Mawungavinjwa ilutho, Hallelujah. wenziwe ngomfanekiso wakhe. Hallelujah. Mawungamiswa ilutho, unikiwe amandla, unikiwe amagunya Hallelujah. ngegama likaJesu. Hallelujah. Ungavinjwa ilutho, Hallelujah. bangabikho isimo ezimba wena. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Wenziwe ngomfanekiso wakhe. Amen. 28 bese wababusisa wathi, Yes, Lord. zalanani nande, Jesus. nigcwalise umhlaba, niwubuse. Wabanika amandla okudala, Yes, Lord. wabanika amandla okusabalala. Thank you, Jesus. Wayesethi phezu kwakho konke lokhu nezinjani, nibuse. Amen. Hallelujah. Amen. Nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, Yes, Lord. naphezu kwezinyoni zezulu, Jesus. nazo zonke izilwane ezingabuzelayo emhlabeni. Ngenzani njani? Jesus. Busani. Busani. Haleluya. Amen. Niphiwa ini? Igunya namandla. Yes, Lord. Mangabikho isimo ku-2025 esingeze ukuthobela ukukhuluma kwakho. In the name of Mangabikho Jesus. isimo ku-2025 esingeze ukulalela ukumemeza kwakho. Amen. Lokho ofuna kuguquke makuguquke ku-2025. Amen. Lolu shintsho olufisayo malube khona. Amen. Malwenzeke, maliphatheke ngegama likaJesu. Jesus. Leminyango ofuna ivuleke ku-2025 mayivuleke. Lezinto oyivalayo mayivaleke. Yes, Lord. Lezinto oyibizayo mayibizeke. Lezinto oyixoshayo mayixosheke ku-2025. Name of Jesus. Unyaka wokwenzeka kwezinto. Yes, Lord. Hallelujah. Phakama ngegunya ukwenze Hallelujah. ukuba kuyenzeka. Thank you, Lord Jesus. Haleluya. Yes, Lord. uNkulunkulu ayisiyamnika kumuntu igunya, omnika namandla okubusa. Wayesethi kuyena, hamba ke emhlabeni wenze njengalokhu sengikudalile. Kuchapter 2 uverse 19 uya ku20, lizwi lenkosi, umuntu wabesiyaqala wasiyabusa emhlabeni, wenza njengalokhu simakade eshilo. Simbona uNkulunkulu eletha kuye phambi kwakhe izilwane zonke zomhlaba ezinika amagama, Amen. okusukuthi uye onegunya phezu kwazo zonke. Amen. Igama alisho labanjalo phezu kwesilwane. Vumele ngithi igama limemezelayo lenza imvelo esilwane sabanjalo. Amen. Haleluya. Amen. Igama limemezelayo lenza isilwane inhloso yaso saba yabanjalo. Yes, Lord. Ngoba kwakusa umuntu onjani obusayo. Izwi lenkosi lithi uAdam zonke ilwane wayinika amagama, zadluliswa phambi kwakhe zonke wasezinjani. Wasibiza amagama. Kusho ukuthi phezulu emkhathini wayinika amagama, Amen. emhlabeni wonke wayinika amagama, Yes, Lord. phansi kwamanzi wayinika amagama, Yes, ngaphansi Jesus. komhlaba wayinika amagama. Yes, Lord. Kwavela ukuthi uyabusa umuntu, Amen. yonke into ithobela ukukhuluma kwakhe. Yes, Lord. Akushoyo kunjengoba ekhulumile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kuchapter 3 kuverse 8 and 9, lizwi lenkosi, umuntu wayesiyaveza futhi igunya lakhe, wakhulumisana noNkulunkulu. Sibona uAbel noKain bezonikela, bebiza uNkulunkulu ezulwini ehlele emhlabeni ezomukela ini uNkulunkulu? Imihlatshelo. Amen. Ukuba bebengenayo into ethinta uNkulunkulu, ubengeke ehla azomukela lemhlatshelo. Kuveza ini? Igunya umuntu analo. Wena ukwazi ukubiza amazulu asondele. Haleluya. Ukwazi ukuhambisa into emhlabeni imukelwe kuphi? Emazulwini. Ezulwini. Ukuphi wena? Ngisemhlabeni. Uyakwazi ukuthatha imali emhlabeni wena uyinikele kuphi? Ezulwini. Ibuye nesibusiso sakuphi? Sezulwini. Ukuphi? Ngisemhlabeni. Uyakwazi ukuthatha umnikelo uwudlulisele kuphi? Ezulwini. Ukuphi? Ngisemhlabeni. Kube neminikelo yasezulwini usemhlabeni emukelwa amazulu uhamba emhlabeni. Amen. Amen. Ngenxa yani? Yegunya onalo. Yes, Lord. Ukhona makhelwane? Amen. Izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wawunaka umnikelo kabani? KaAbel. Ngobani? Wakwazi ukukhulumisana namazulu, amazulu amuzwa. Amen. Chapter 4 uverse 1 and 2 lithi, uverse 1 and 2 lithi izwi lenkosi, uAdam owayesenikwe amandla okudala wakwazi ukuzala abantwana. Amen. Hallelujah. Amen. Wavela abantu emva kwakhe, kwaqhubeka izizukulwane zanda. Kuverse 3 and 4 yilaba akhulumisana khona noNkulunkulu. Bese kuthi ku chapter 4 verse 17 izwi lenkosi lithi uKayin wabesakha umuzi, the city, wakhe idolobha. Ukuthathaphi lokho? NjengoNkulunkulu okwazi ukudala into engekho ibe khona. Ngiyamemezela ku2025, mawakhe ifa lezizukulwane zakho. Yes, Lord. Mawakhe ikusasa labo. Amen. Maluvezwe uwe kusukela manje. Amen. Mawakhe into ezoma izizukulwane ngezizukulwane. Hallelujah. Mawakhe into ezosekeleka ingenakushintsha. Yes, Lord. Ngoba sinamandla eswanikiwe okudala izinto ezingekho Zibe zibe khona. khona. Verse 17 ungafunda. uKayini walala nomkakhe wakhulelwa wazala uEnoki. Wazala uEnoch, yabo. uKayini wakha umuzi wawuqamba ngegama lendodana yakhe uEnoki. NgesiZulu ke bathi umuzi, kodwa funda kahle ngolimi olugcwele, wakha the city. Hallelujah. Amen. Awuthi makhelwane, mangithi ukuphelele kwakheni isakhiwo sokuhlala, mina ngizoba nezakhiwo. Ziba nezakhiwo. Ngoba kumina Ngoba kumina kunamandla kunamandla owenza izinto owenza izinto zenzeke. zenzeke. Hallelujah. Amen. Ku chapter 6 uverse 14 and 17 izwi lenkosi lithi uNkulunkulu sekonakele konke efuna ukubhubhisa umhlaba. Amen. Wathembela kumuntu ukuthi angabambisana naye ukugcina konke akudalile kuba kungapheli. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu akathembelanga ezilwaneni ukuthi zizoyigcina. uNkulunkulu akathembelanga kuyitshalo ukuthi zizoyigcina. Lord. But wathembela kumuntu Amen. ukuthi uyena ongakwazi ukwakha isakhiwo esethenjwa amazulu sokugcina yonke into okufanele igcineke. Ngeke. uNoah wayesakha umkhumbi. Kulomkhumbi uNoah wakwazi ukubiza lonke uhlobo lesilwane lwahlala naye. Lathobela uNoah kwaze kwafika usuku lokuvulwa komnyango womkhumbi. Amen. Zonke izilwane zahlala ngaphansi kokuthoba zithobela bani? uNoah. Noah. Uvela ini? Amandla uNkulunkulu awanike umuntu. Amen. Awuthi zonke izimo Zonke izimo eziphambi kwami, eziphambi kwami, emndenini wami, emndenini wami, namhlanje ngiyaphakama. Namhlanje ngiyaphakama. Ngithatha indawo yami Ngithatha indawo yami yokubusa yokubusa negunya. negunya. Zonke izinto Zonke izinto zithobela zithobela ukukhuluma kwami. Ukukhuluma kwami. Zithobela Zithobela ukubusa kwami. ukubusa kwami. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngiyabusa Ngiyabusa njengalokhu uKristu njengalokhu uKristu ebusa. ebusa. So awuzukushaya uvala ukuthi kulomndeni kunalento kunjani kunjani. Ah. Busa phe kwezimo zonke. Amen. Yonke into mayithobele igunya ofika nalo. Yes, Lord. Hallelujah. uNoah yonke imvelo, zonke izilwane zaba ngaphansi kwesandla sakhe. Ku chapter 6 uverse 18 yaku 22 uNkulunkulu ngesenzo somuntu wakwazi ukwakha isivumelwano nomuntu obathandekayo. Amen. Ukuthi uma ngithi ngizobusisa yonke into ngizoyigcina, kufanele ngakhe ini? Isivumelwano nomuntu. Kwase bakhona isivumelwano noNoah. Wathi uNkulunkulu umhlaba usekhona, ubusika nehlobo busekhona, angisophinde ngezinjani ngibhubhise imvelo ngani? Ngamanzi. Hallelujah. Amen. Wasethi kuNkulunkulu ngizobeka uphawu phakathi kwami nawe ulubone, uthi njalo mawubona lolu phawu ukhumbule ukuthi mina nawe Yes, Lord. sinesi Vumelwano. Umuntu akhe sivumelane namazulu kuze kumise uphawu lokuthi bavumelene bobabili. Hey Nkosi yami. Amandla umuntu awanikiwe. Amen. Awusekhona amakhelwane? Amen. Ku-chapter 8 uverse 20 uya ku-22 lithi ngomnikelo kaNoah uNkulunkulu washintsha ukucabanga. Enziwa ubani? Umuntu. Amen. Oh makhelwane. Wena ongakwazi ukuthandaza kuleli yakhaya uNkulunkulu ashintshe izimo. Wena ongakwazi ukuthandaza kuleli kuloya mndeni izinto siguquka athi uNkulunkulu nakuba kwakunesiqalekiso kodwa ngenxa yokuthandaza kwakho Yes, Lord. ngiyasishintsha isiqalekiso siba yini? Isibusiso. Hallelujah. Amen. Phakama ngegunya olunikiwe. Yes, Lord. Wenze kuzokwenzeka. Amen. Chapter 11 verse 1 kuphela verse 5. Emhlabeni wonke abantu babekhuluma lulimi lunye. Basuka empumalanga baze bayofika emathafeni eShinari bahlala khona. Babonisana bathi, "Wozani sibumbe izitini sizipheke emlulweni ukuze ziqine." Esikhundleni samatshe babumba izitini, esikhundleni sodaka benza ibithumeni. Base bethi, "Wozani sizakhele isithabathaba somuzi." Wozani senze njani? Sizakhele isithabathaba Somuzi. somuzi. Wozani sizakhele umuntu njengomakhe, umuntu Lord. njengomenzi wezinto. Amen. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Onombhoshongo omude ofinyelela esibhakabhakeni. Ukuze ngawo sizakhele igama emhlabeni. Umuntu uyakwazi ukuzakhela ini? Igama ku. Emhlabeni. Awuthi makhelwane ngiyaphakama namhlanje. Ngiyaphakama namhlanje. Ngogcobo Ngogcobo lukaNkulunkulu lukaNkulunkulu oluphakathi kwethu. oluphakathi kwethu. Ngakho igama Ngakho igama engasekuphela engasekuphela emhlabeni. Emhlabeni. Igama engilakhayo Igama engilakhayo. liyakumela nezizukulwane Liyakumela zami. nezizukulwane zami. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Leli gama Leli gama ngiyalimisa ngiyalimisa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Lalela makhelwane, igama liyakhiwa. Amen. Masithi igama sisho nesibusiso ngisho nefa. Amen. Kwenziwa njani? Kuyakhiwa. Uma belalingekho igama uphile nje ungenagama kulomndeni. Elikhona elikhulunywa ngathiwa lo mndeni. Wena unamandla uthi ungakha ini? Igama. Elingasobe lashabalala. Amen. Hallelujah. Uyaqonda lokho makhelwane? Uyaqonda lokho makhelwane? Yes, Lord. Awunikhona kodwa kusebathandekayo. Amen. Uyaqonda lokho makhelwane? Amen. Unamandla uthi wena ungakha ini? Igama. Igama lime. Kwaze ukuthi kunomuntu owenza into ethile yenzeka. Makwenzeke phengu impilo yakho. Yes, Lord. Qhubeka. Singahlazeki nezwe lonke. Singahlakazeki izwe lonke, yebo? Usimakade wehla ukuzobona umuzi nombhoshongo owawakhiwe ngabantu. Kwehla bani? Usimakade. Kusukuthi usimakade wanyakaziswa yini? Yinto enziwa umuntu. Amen. Akakwazi ukunyakaza uNkulunkulu uma lento ingekho ezingeni lobuNkulunkulu. Nikhona abathandekayo? Amen. uNkulunkulu unyakaziswa ukuthi kukhona umuntu olingana naye owenza njengaye. Yes, Lord. Uthi asehle siyobona into enziwa abanye abantu abanjengathi. Amen. Ngoba lento abayakha kufanele sivele kuyo. Amen. Akekho ongavela ngaphandle Kwakhe. kwakhe. Yes, Lord. Ukhona makhelwane? Amen. So imimoya omnyama inalungelo ukuthi ngamaka wena. Wena uhamba namaZulu. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amadimoni atshelwa ngawe noma ngumndeni wakho namhlanje siyawayala ngezwi Igama likaJesu. likaNkulunkulu ophila ninasabele ukulandela Igama impilo yakho. likaJesu. Igama Sikhulula igama likaJehova phezu kwakho. Igama likaJesu. AmaZulu mawahambisane nawe. Igama likaJesu. AmaZulu mawabe ngakuwe. Amen. Ngegama likaJesu. Lord. Hallelujah. Amen. Ngegama likaJesu. Yes, Lord. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Hallelujah. AmaZulu mawabe ngakuwe. Lord. Asekela ukuphila kwakho. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Uthi uNkulunkulu masehle siyobona imisebenzi enziwa abantwana babantu. Kwangathi uthi hayi abakithi laba siyobona ukwenza kwabo. Ngoba lokho okwenziwa yibona yilokho ongabiza thina kuphela. And mawufunda kahle babakho umbhoshongo ozofinyelela kuphi ezulwini bathi siya kuye uNkulunkulu wethu. Qhubeka. Wathi bheka. Bamba ke na uNkulunkulu ekhuluma. Kukhuluma uSomandla. Amen. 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 Kukhuluma uSomandla. God. Kukhuluma uSomandla. Amen. Zwana uthini uSomandla, yebo? Laba bantu basizwe sinye. Ya. Bakhuluma lulimi lunye. Ya. Lokhu kuseyisiqalo nje Ya. sezinto abazozenza. Sezinto abazozenza, yebo? Amen. Manje sebezokwenza noma yini. Oh makhelwane, manje Yes, Lord. sebezokwenza noma yini. Yes, Lord. Sebezokwenza noma Yini. ngokuba unyaka wabo wani Yes, wama-possibilities. Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Bazokwenza noma yini. Abazimisele ukuyenza. Noma yini abazimisele ukwenza njani? Ukuyenza. Ukuyenza. Yes, Lord. I-miss call bathale, ngiyangibona indlela ohleke ngayo. Kube yini? Miss call. Noma yini ofuna ukwenza njani? Ukuyenza. Uzoyenza njani? Uzoyenza. Bangenza, Noma bangenza yini. Noma yini. abenze njani? Bafuna ukuyenza. Abafuna ukuyenza. Hallelujah. Yini labantu? Ngoba bayiforce yasezulwini. Yes, Lord. Bayiforce yaphakade bathandekayo. Bangenza noma yini Yes, Lord. abafisa Yes, ukuyenza. Jesus. Ingenzeka noma yini abafuna ukuyenza, ingenzeka. Hallelujah. Noma yini abafuna ukuyenza ingenzeka, ningibuke emuva. Noma yini abafuna ukuyenza ingenzeka. Noma yini abafuna ukuyenza ingenzeka. Hallelujah. Noma yini abafuna ukuyenza ingenzeka. Noma yini abafuna ukuyenza ingenzeka. Noma yini abafuna ukuyenza. Ningumakhelwane oyi-5, noma yini ofuna ukuyenza ingenzeka, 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 ingenzeka. Hallelujah, hallelujah. Noma yini ofuna ukuyenza ingenzeka. Noma yini ofuna ukuyenza ingenzeka. Noma yini ofuna ukuyenza ingenzeka, ingenzeka. Glory to Jesus. Ningumakhelwane high five uthi ngiyiforce yasezulwini, iforce yasezulwini. Noma yini engifuna ukuyenza Noma yini. ingenzeka. Noma yini engifuna ukuyenza ingenzeka, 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 ingenzeka. Noma yini engifuna ukuyenza ingenzeka. Hallelujah. Uzwile ukuthi utheni? Uzwile ukuthi utheni? Uzwile ukuthi utheni? Hallelujah. Utheni? Noma yini engifuna ukuyenza. Noma yini efuna ukwenza ubani? Yimi. Ya. Ingenzeka. Mayenzeke-ke ku-2020. Hallelujah. Mayenzeke, mayenzeke. Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu masehle siyobona ngoba labantu bakhuluma ulimi olulodwa, bamunye. Yes, Lord. Yilokho abaqale ngakho. Yes, Lord. Noma yini ke abafuna ukuyenza injani ke manje? Kwenzeka. Bese uthi makhelwane, sukuma sakhe makhelwane. Sukuma sakhe. Ngoba noma yini esifuna ukuyenza ingenzeka. Siyamemezela ngezwi eliphilileyo nelinamandla, isakhiwo sikaNkulunkulu siyaphakama ngegama likaJesu. Bheka, sesiphakeme, sesikhona, sesiyangena kuso, sesiyakhonza kuso, sidumisa uNkulunkulu emagcekeni angcwele endlini yakhe ngasimulo. Shall we celebrate? Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. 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 Noma yini abafuna ingenze njani? Awuzwanga makhelwane, okunye kwalokhu abafisa ukukwenza. Noma yini. Hayi bo, angizwanga. Yekela ukuthi lento ayikazibe khona kithi noma yini. Hallelujah. Yekela ukuthi akekho umuntu ekhaya ongafika kuleli zinga noma yini. Hallelujah. Yekela ukuthi lokhu akaze ngikubone ngisemlandweni noma yini. Lokhu iso lingakubonanga, lokhu indlebe engazwanga ngakho, lokhu ongavelanga enhliziyweni yomuntu. Hallelujah. Yilokho amaZulu akulungiselele bona. Hallelujah. Wena Yes, Lord. Hallelujah. hamba uyokwenza kwenzeke. Hallelujah. KuGenesis chapter 11 sibona uNkulunkulu ehla enyakaziswa yini force yasemhlabeni. Amen. Ewumuntu uthi bengenza Noma noma asambe siyokhuza phela, masingakhuzanga thina bengenza noma yini. ngoba sibanikezile ini amandla negunya eniyakubopha emhlabeni. Hayi, akuzokalanga eniyakubopha emhlabeni, Yes, Lord. Kushiwe. eniyakukhulula emhlabeni, Kukhululiwe nasezulwini. niyakuthi kule ntaba Ukuleka. uphonse kolwandle kube njalo, Kanjalo. kwenzeke. Yes, Lord. Haleluya. Amen. Ku-chapter 12 uverse 1 uphele 3, izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wayesakha umuntu, wamenza waba isibusiso seyizukulwane, waba isibusiso seyizukulwane. Haleluya. uAbraham uthi uNkulunkulu ngiyakumbusisa o busisa wena, bese ethi izizwe zonke ziyakubusiswa ngawe noma kuwe. Amen. Uyambona umuntu, bathandekayo, eba isibusiso sani somhlaba wonke. Kukhombisana lokho igunya namandla abekwe phekomuntu. Haleluya. Number 11 ku chapter 21 from verse 1 uphele ku verse 3, izwi lenkosi liveza ukuthi umuntu wakwazi ukumukela ummangaliso wasezulwini esemhlabeni. uSara engabathola abantwana ngokukholwa amazulu nokuconnecta namazulu ebudaleni bakhe, sesedlulile ngisho isikhathi sokuthi angamukela umntwana, wamukela ngani? Ngamandla asezulwini. Amen. Awukhona, makhelwane? Amen. Okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Kukhona yini okwahlula uSimakade na? Umuntu wayenza into okuthiwa hayi, lena ayenzeki, kodwa ngoba kunomuntu phakathi obusayo, Yes, Lord. angenza noma yini yenzeke. Haleluya. Yes, Lord. Number 12 ku chapter 25 ku verse 21, uIsaac wakuphinda lokho. uRebecca engabathola abantwana, wamkhulekela, wakhuluma noNkulunkulu. Izwi lenkosi lithi emva kwalokho uRebecca wakhulelwa amawele. Umlando nje wamawele siuzwa umuntu ekhulumisa uNkulunkulu, ecela ini lokho kungenzeki, ecela ukuba kwenze njani kwenzeke. Kwakuyini kuyena? Kwangabantwana engabatholi. Amen. Ungangibheka, makhelwane, noma yini ongakaze uyithole emlandweni ungayithola ngoSimakade. Amen. Noma yini engazibe khona la uvela khona ingaba khona ngawe, Amen. ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto ngomuntu. Yes, Lord. No Isaac akabuzanga into eziningi, wakhulumisa nje uNkulunkulu amazinyo, Nkosi, Amen. cela abantwana. Amen. Ukuthi uRebecca bathole, wathi angisho ukuthi omunye umuntu uyena lo, Yes, Lord. ngicela sibe naba kuleso simo, kuleyo mandla waphethe, kuleyo mali esesandleni sakho, wenze ngayo izinto ezinkulu. Haleluya. Kulezo ikhwepha onazo wenze ngazo izinto ezi makwenzeke ku2025. Jesus. Makwenzeke. Awuthi imali esandleni sami Mali esandleni sami. ithobela ukukhuluma kwami. Thobela ukukhuluma kwami. Ikhwepha enginazo Ikhwepha enginazo. zithobela ukufisa kwami. Zithobela ukufisa kwami. Makwenzeke. Makwenzeke. Ngicela kungafisi into ewrong, fisa into right, ngoba njengalokhu umuntu ecabanga kunjalo. Uyazi ukuthi emzimbeni nasengqondweni, ingqondo ayiyazi into ereal. Ingqondo ibamba noma yini ecatshangwa wuwe, ithathe ngokuthi isikhona. Uyabona lonto, uma ungayithatha uyi-experience enganeni, uzobona ukuthi ingqondo nje imukela ingane. Uma uyitshela ukuthi nje kusasa sogibela ibhanoyi, ijabula iye kwilevel yebhanoyi, ilibone selila, ngoba ingqondo isiyitholile imessage. Yebo. Amen. And ilala nje, ingasivuka ebusuku ithi akakasini, kuthiwa siyogibela Ibhanoyi. Ngempela liyogitshelwa awazi, but ngoba kufikile kuphi? Engqondweni. Njengalokhu ingane icabanga injalo, isystem yayo isijabulile. Uma ngabe kuthiwa iyakwazi ukufona, ibingafonela abantu, lalelani, lalelani. Ngiyakula ibhanoyi sekushiwo. Amen. Haleluya. Amen. Kodwa uma usuphika usuvuka usuthi wena silapho kanti naye ingane ibhocobala kanjalo ubuya nayo khona. Uthi uma usuthi igibela bese iphinda futhi ibuyele ini intokozo ngoba isibona kodwa ikuthathe njengalokhu kanjalo. Uma wena uvuka, uma wena osukwini lakho uyicabanga uyisihluleki, umzimba umukela lokho, ingqondo Yes, Lord. isystem yakhe iba phansi na wonke amandla onawo ashona phansi ngoba wena unjani, umzimba umukela ukuthi wena usuyise njengalokhu unjani, ucabanga unjani. Uyabona uma umuntu ekhohlisiwe uba njalo njengoba khohlisiwe, kodwa kuze kube kukhanya iqiniso lalento ekhohliswe ngayo ube seyashintsha. Ingane kufika ekhaya ikhala iphatheke kabi ukuthi bathe mubi, kusho ezinye Ingane. Kwenzakaleni? Ungene lokho kukhohliseke lapho. Uma usuhleli naye usumbuza ukuthi wakwambona umuntu omubi njengawe wena, njengoba unje umubi na, ayibone naye isimo sakhe, sibone ukuthi bengikhohli, bese yavuka ukuthi a yilokho abakushoyo, akho lokho engikholwayo, bese yaphuma futhi ngentokozo. Yes, Lord. Senze njalo isitha phezulu kwethu uma singezukuthatha indawo yethu yokubusa. Sithi ke isimo ke kuIsaac, uSara kabatholanga abantwana noRebecca zibathola. Uthi uIsaac, ngiyathandaza uNkulunkulu ovula ngisho indlela ehlala odala ngisho umfula kwahlongasi Amen. Amen. la kuneyizukulwane. Yes, Lord. Haleluya. Izwi lenkosi lithi impela kwaba njalo. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ikhona abathandekayo? Amen. Number 13 ku chapter 32 from verse 24 uphele ku 28, sibona uJakobe edownloada izibusiso zasezulwini esemhlabeni. Izwi lenkosi lithi wabambana nengelosi ubusuku Bonke. Yayisithi yona engidedele ngoba seku Ngiyasa. Uthini uJakobe? Angeke Ukudedela. uze ube Ungibusise. Uyakwazi umuntu ukudonsa isibusiso sasezulwini ekuphi? Semhlabeni. Awawuzwanga makhelwane, awuzukushintsha lutho, wena uzokwazi ukumemeza phezulu. Amen. Ubiza isibusiso la umi khona. Lord. Ubiza isibusiso kuleso simo umi kuso. Lord. Uthi, "Inkosi, guqula igama lami." Jesus. Nginike igama elisha. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Yayisithi ingelosi, "Kabi igama lakho ubani?" Wathi, "NguJakob." Kuthiwa, "Kusukela namhlanje, kusukela nini?" Namhlanje. Usuzothiwa ubani manje? Israel. Ngobani? Ulwile uNkulunkulu. noNkulunkulu nabantu, wenzenjani? Wanqoba. Impela wayesiyasukuma uJakobe, buka ke makhelwane, wayesiyasukuma uJakobe eqhuga Amen. kodwa enegama lokunqoba. Amen. Kodwa eqhuga Yes, Lord. kodwa enegama lokunqoba. Yes, Lord. Wakholwa igama lokunqoba. Amen. Wakholwa isibusiso asinikiwe. Lord. Wayeka ukuthi uyaqhuga, wathi, "Sengu-Israyeli, angisewuye uJakobe, ngokuba uNkulunkulu sengibusisile." Amen. Haleluya. Amen. Zikhona izinto ezingakuqhugisa namhlanje, ngicela uyiyeke, ubambe igama elisho nalo unyaka wokwenzeka kwezinto. Zinto. Zizokwenzeka. Amen. Zizoba khona. Yes, Lord. Haleluya. Amen. KwiTestament elisha ake sibuke nakhona, besibona kwiTestament elidala, kwiTestament elisha, number 1 kuLuke chapter 1 verse 11 uphele ku17, sibona uZakaria ekhulumisana namazulu owayengabatholi abantwana, sebekhulile yena nomkakhe bengabatholi abantwana. Ingelosi yafika yathi kuyena, "Bheka, usumdala, awunayo inzalo." Bese ethi, "Ngiza kukubusisa ke, uzothola umntwana, umqamba igama uthi ubani?" Johannes. UJohane. Haleluya. Amen. Wakholwa, wamukela njengalokhu kukhulunyiwe. Amen. Nakuba isimo sasinjalo, kodwa wakholwa ukukhuluma kaNkuluNkulu, wakwazi ukwamukela ngamandla okubusa. Amen. Watshela isimo ukuthi senginomntwana, watshela isimo wathi abantwana sengiyabathola. Yes, Lord. Impela umntwana waba khona. Khona. Wesibili, kuLuke chapter 1 verse 28 uphele ku 31, sibona uMaria intombi. Kwafika amazulu akhuluma esimene esingenzeki. Haleluya. Yathi ingelosi, bheka, uzokhulelwa uzale umntwana. Owakuphi lo mntwana? Owasezulwini. Uzomzala kuphi? Emhlabeni. Umnika igama anikwe emazulwini. Amen. Lithini igama lakhe? UJesu. UMaria, bathandekayo, wakwazi ukumukela isibusiso sasezulwini, samanifesta kuphi? Emhlabeni. Haleluya. Amen. Kwabypasswa yonke, bazalwane, imigomo ongayicabanga yokuthi noMaria naye wabuza lokhu kungenzeka Kanjani? kanjani. Athi amazulu, umoya wasezulwini uzokusibekela. Bekela. Ophezu konke wakhuluma kungekho kwabakhona, uzokwenza umumathe into engeke imumathwe muntu. Yes, Lord. Ngoba usuhlangene nabasezulwini. Uyakhulelwa, lo mntwana umnika igama uthi uJesu. Yes, Lord. Haleluya. Bese ethi ubufakazi bukhona nalapha kuZakaria sekunjalo. Yes, Lord. Lalela makhelwane, ku-2025 lokho ungakazi ukumumatha, ungakwazi ukuphathe, sithi umoya kaNkulunkulu ophezu konke uyakusibekela, uyakusibekela umoya kaSimakade, uzokwazi ukumumatha amandla okwenza izinto Name of Jesus. zenzeke. Yes, Lord. Zenzeke. uMaria wamumatha okwasezulwini, kwamanifesta kuphi? Emhlabeni. Yindaba ingoba umuntu unikiwe amandla negunya. Ungenza izinto ezinkulu nakule season Amen. ngamandla aphezulu. Amen. Ungaguqula izinto, ungashintsha izinto ezaziwa ukuthi akaze ishintshe, ishintshe ngawe Amen. ngamandla asezulwini Asezulwini. owanikiwe. Amen. Owesithathu, Luke chapter 2 verse 26 uphele 27. uSimeon wagcwaliswa ngomoya wasezulwini, waziswa ukuthi akakubona ukufa engakamboni umsindisi kaIsrael. Ibamba makhelwane. Amen. Wagcwaliswa ngani? Ngomoya wasezulwini, umoya ingcwele. Ngaye waziswa izinto engaziwa abantu. Ngalomoya wasezulwini watshelwa izinto abantu abangazazi. Kwathiwa kunomsindisi uyeza, ngeke ufe ungambonanga. Haleluya. Amen. Wakwazi ukumukela umoya wasezulwini ekuphi? Emhlabeni. Esemhlabeni. Awusekhona makhelwane? Amen. Number 4, Luke chapter 4 verse 14. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi uJesu esebuyile entabeni kokhuleka, wabuya egcwele amandla kamoya. Amen. Hallelujah. Amen. uJesu ephile emhlabeni esewumuntu ke manje, uAdam wesibili, wakwazi ukwembatha umoya wasezulwini, wahlala phezu kwakhe, wayesegcwaliswa ngani? Ngamandla phezulu. Kwangathi uJesu uthi ngibuyisa lawa amandla alahleke ensimini yaseEden Yes, Lord. ukuthi azombathwa umuntu, aphinde umuntu abe nani? Namandla Amandla. asezulwini. Lithi iBhayibheli ngalokho wabuye wenza imisebenzi emikhulu emangalisayo, igama lakhe laduma laziwa ngoba waye-operate ngani? Ngamandla asezulwini. Number 5, Izenzo chapter 1 verse 6 uphele ku8. Uthi uJesu, nizawukwamukeliswa amandla uma umoya wasezulwini esefikile phakathi kwenu. Yes, Lord. Niyagcwaliswa ngamandla, nenibe yini? Wofakazi bami, kusuka la eJerusalem kuye eSamaria kuze kuphelele umhlaba. Wonke. Nizoveza ini? Amandla asezulwini. Amen. Haleluya. Amen. uJesu naye uthi ngizile ukuzobuyisela umbuso ezandleni zenu. Yes, Lord. Lawo mandla nami enginikwe nokusebenza, hlalani nilinde, nizakwembathiswa lawo mandla. Kwinyanga kaMarch simukele ukumbathiswa amandla, lamandla uJesu asebenza ngawo esemhlabeni amenza wenza izinto ezinkulu, nathi sembathisa lawo mandla. Thank you, Jesus. Uthi hlalani nilinde, zakwembathiswa amandla, Moya Ingcwele sefikile phezu kwenu, niyaba ofakazi bami, niyakwenza izinto ekade ingenzeki, niyakuvula iminyango ekade ingavuleki. Haleluya. Ngokuba nizobe senigcwele ini? Amandla, amandla. Yes, Lord. Haleluya. Chapter 2 Amen. verse 1 phela ku verse 4. Kwathi sekufike usuku lwePentecost, bebuthene bonke ndawonye. Kuthe bengazelele, kwezwakala inhlokomo ivela ezulwini. Bamba ke makhalana, kwezwakala ini? Inhlokomo. Ayokezwa makhelwane. Kwezwakala ini? Inhlokomo. Kwezwakala ini? Inhlokomo. Ya. Ivela ezulwini. Bekuphi bona? Besemhlabeni. Kwezwakala ini? Inhlokomo. Ivela kuphi? Ezulwini. Bona bekuphi? Besemhlabeni. Ngoba lo muntu onikwa amandla negunya uyakwazi ukuconnecta namazulu Yes, Lord. esemhlabeni. Yes, Lord. Qhubeka. Kungathi eyokuvunguza komoya onamandla. Wagcwalisa indlu yonke ababehleli kuyo. Wagcwalisa indlu yokuba behlele kuye, yabo. Kwase kubonakala kubo izilimu ezahlukaneyo kungathi ezomlilo. Kungathi ezomlilo. Zahlala phezu kwalowo Zahlala phezu kwalowo nalowo, ya. Bonke bagcwala umoya ongcwele. Bonke abasebeyagcwala bathanda bagcwaliswa bapheleliswa, ya. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Basebekhuluma ulimi lasezulwini besemhlabeni. Njengalokhu Basho izinto eyishiwe ezulwini bayikhuluma kuphi? Emhlabeni. Ngokuba sikwazi esingacela nangendlela efaneleyo. Yes, Lord. Kodwa umoya kaNkulunkulu uyasisiza nasebuthakathakeni bethu. Yes, Lord. Asipha amazwi Jesus. avele ezulwini. Amen. Angephimseleke ngokomqondo wasemhlabeni. Amen. But ekhulunywa ngokwenhloso yasezulwini. Bese ngiyawasho ngomoya. Yes, Lord. Bese kuba njalo njengoba sengishilo. Shilo. Hallelujah. Amen. Gcwaliswa ngamandla. Basebephatha basebegcwala amandla asezulwini besemhlabeni. Number 7. Sebegcwala amandla kwizenzo chapter 3 verse 6 uphela ku8. IBhayibheli lithi uPeter wabona isishosha esasisishosha kwaseku zalweni. Wayese simcela sithi simcela ini? Isiliva. Uthini uPeter? Isiliva negolide anginalo kodwa lokhu Enginakho. Hayi, woza makhelwane, woza makhelwane, woza, woza, woza. Musubheka phansi. Isiliva negolide anginalo, ya, kodwa Lokhu enginakho. Lokhu enginakho, ikuphi enginakho? Amandla sezulwini. Amen. Akwazi ukwenza izinto ezingenzeki kuba Lord. kodwa siyenzeka ngaye. Yes, Lord. Ngalawo mandla ngithini kuwena? Sukuma Uhambe. uhambe. Vuka ukhanye. Yes, Lord. Ngokuba ukukhanya kwakho Kufikile. kufikile. Lord. Ekuseni sithi vuka ukhanye. Lord. Ngokuba ukukhanya kwakho kunjani? Kufikile. Memezela, ngiyavuka. Ngiyavuka. Ngiyakhanya. Ngokuba ukukhanya kwami kufikile. Ngiyavuka. Ngiyavuka. Ngiyakhanya. Ngiyakhanya. Ngokuba ukukhanya kwami Ukukhanya kwami. sekufikile. Kufikile. Sekufikile ukukhanya kwakho. Hallelujah. Mawukhanye north, esouth, e-east, ewest, mawukhanye ey'ntweni zonke zakho. Makhanye konke obeka kukho isandla sakho. Makhanye konke obeka kukho isandla sakho. Hallelujah. Na yonke into oyenzayo. Yes, Lord. Phakamisa isandla sakho bese uyabonga. UPeter wenze njalo ngamandla wambethe. Njengalokhu uJesu wayethembisile wathi nizagcwaliswa bese niba ofakazi. Ku-2025 gcwaliswa ngamandla. Yiba ufakazi wasezulwini. Yiba ufakazi wasezulwini. Yiba ufakazi wasezulwini. Usemhlabeni. Phakamisa izandla zakho ukhuleke. Nkosi, ngiyagcwaliswa ngamandla. Ngiba ufakazi wasezulwini emhlabeni. Nkosi, ngiyagcwaliswa ngamandla. Nkosi, ngiyagcwaliswa ngamandla. Siphakame sonke sime ngezinyawo. Nkosi, ngiyagcwaliswa ngamandla. Nkosi, ngiyagcwaliswa ngamandla. Nkosi, ngiyagcwaliswa ngamandla. Nkosi, ngiyagcwaliswa ngamandla. Ngiba ufakazi wasezulwini ngisemhlabeni. Muke, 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 muke. Vula umlomo wakho umukele ngokukholwa manje. Oshanda la makutelenia ha. Ontoria dia kusteketelia hasaya. Baba sekekele mikotoria. Nkosi, siyagcwaliswa ngamandla. Nkosi, siyagcwaliswa ngamandla. Nkosi, siyagcwaliswa amandla. Siyagcwaliswa ngamandla. Siyabukela amandla avela kuwe. Nakule nyanga yamandla, siyabukela amandla avela kuwe. Sigcwalise, sigcwalise, sigcwalise amandla. Oshatana mahasetelia. Olamanda nimiya kustekadasi. Uyabusa wena waphakathi. Uyabusa wena inkosi yamakhosi. Uyabusa wena umenzi wakho konke. Ulamahasaya. Ulamakatalia haseteli. Ulamahaseteli mahasutai. Siyamukela Nkosi amandla. Wena Nkulunkulu wakhulu lapha ngokuphila kwethu. Thina senziwe ngomfanekiso wakho. Thina Nkulunkulu sifuze wena. Senze kungekho kube khona. Ngezwi esilikhulumayo sikhuluma okungekho kwangathi kukhona bese kuba khona. Thatha udumo ke Nkulunkulu namhlanje, siyamukela. Sewukhulumile ngezwi lakho, sithi lawo mandla esathenjiswa wona. Lawo mandla anikezelwa kithi ngokwesethembiso. Siyaconnecta nawona namhlanje nakule season. Sithi ke Baba, siyakwenza izinto senzeke. Siyakwenza izinto sibe khona. Siyakubiza izinto isabele. Siyakubiza izinto sime. Siyakwakha igama lime. Siyabonga Baba ukuthi lawo mandla hlisela phezu kwethu nakule nyanga kaMarch. Siyamukela ngegama lika Jesu. Igama elinamandla, sigcwalise ngamandla. Sigcwalise ngamandla, my God. Sigcwalise ngamandla. Sigcwalise ngamandla akho amakhulu amangalisayo ngoKristu Jesu inkosi. Amen and amen. Simshayele izandla uNkulunkulu. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord our God. Celebrate amandla uNkulunkulu asinika wona. Celebrate amandla Hallelujah. uNkulunkulu asinika wona. Hallelujah. Inkosi mayisigcwalise ngamandla amakhulu. Nakule season, bathandekayo. Sesilizwile izwi lenkosi. Uma uya ku chapter 4 ku 33 uya ku 35, lizwi lenkosi lithi kwabonakaliswa imisebenzi emikhulu yamandla ngezandla zabapostoli. Njengalokhu wayethembisile.